أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. La Allah ukhuluma ngabantu ongavunyelwe wena ukulala nabo, noma ongavunyelwe ukuthandana nabo, noma ongavunyelwe ukushada nabo. Kunamanyala angake eniwenzayo, ake nilalele ukuthi umdala uthini ezwini lakhe elingcwele. Hurrimat alaykum ummahatukum. Banqatshelwe kini onyoko. Awunalo ilungelo lokulala noma wakho. Wabanatukum. Namadodakazi enu. Wa akhawatukum. No tate wenu. Sisi wakho. Awunalo ilungelo lokulala no sisi wakho. Wa ammatukum. No malumekazi benu. Abazalana nobani? Noyihlo. Omalumekazi benu abazalana nobani? Noyihlo. Malumekazi angithi unkosikazi kamalume. Awunalo ilungelo lokulala nomalumekazi, unkosikazi kamalume. Awunalo ilungelo lokulala naye. Wa khalatukum. Nomalumekazi benu abazalana nonyoko. Basekhaya bonyoko. Awunalo ilungelo lokulala nabo. Abazalana noyihlo, odadewabo, amakhosikazi obaba benu, obaba omncane benu nobaba omkhulu. Awunalo ilungelo lokulala noma wakho. Umuntu othandana nobaba wakho, uma wakho lo, awunalo ilungelo lokulala naye. Siphukuphuku. Wena okwenzayo, uyazazi wena okwenzayo. Wabanatul akhi. Amadodakazi abafowenu. Wabanatul ukhti. Namadodakazi odadewenu. Wa ummahatukum allati arda'nakum. Nonyoko abanincelisile. Umama okukhulisile wakuncelisa ibele lakhe akakuzele kodwa ukhule uncela ibele lakhe. Awunalo ilungelo lokulala naloyo mama loyo. Wa akhawatukum min ar-radha'a. No dadewenu abanceliswe ngomama benu. Odadewenu abanceliswe ngomama benu. Bebe bengazalwa yibo. Udadewenu wanceliswa uma wakho kodwa akamzali kodwa wancela ibele lakhe. La na uncele khona siphukuphuku. Udadewenu lo uyakwazi ukulala naye. Wa ummahatu nisaikum. Nonina bamakhosikazi enu abakhwekazi. Awukwazi ukulala nomkhwekazi wakho siphukuphuku uma wakho loyo. Wa robaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin. Namadodakazi angaphansi kwenu azalwa ngabafazi benu
enibangenile, kepha uma ningazange nibangene, akunasono uma nibashada nabafazi bamadodana okungawokhalo lwenu. Uma ningazange nibangene, ningawashada amadodakazi abo. Uma ungazange umngene loyo mama, wathandana nje naye, kodwa zange ulale naye, usuthanda manje indodakazi yakhe, ungayithanda-ke leyo ndodakazi ngoba awulalanga noma wayo. Siphukuphuku. Nolo ngikubize ngesiphukuphuku ngoba wenza into ephuma endleleni ngamabomu wazi ukuthi i-wrong. Okay. فَإِن لَمْ تَكُونُوا دَخَلْتُمْ بِهِنَّ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ. Nokuthi nibe nababili abangodade ndawonye ngaphandle kose kwedlula. Awukwazi ukushada izingane zasendlini eyodwa ngesikhathi esisodwa, izelamani noma amawele asendlini eyodwa ngesikhathi esisodwa, unless kube khona odlulayo emhlabeni noma khona ohlukana naye. Usungamthatha udade wabo, hayi ubathathe uhlale nabo bephila bobabili, uhlale nabo kuba amakhosikazi wakho. Siphukuphuku. Akumelanga uyenze leyo nto leyo. It's wrong. Umdala akayifuni. وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمْ الَّذِينَ مِنْ أَصْلَابِكُمْ. Nokuthi nibe nababili abangodade ndawonye ngaphandle kosokwedlula. وَأَن تَجْمَعُوا بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا. Ngempela u-Allah ungothethelelayo, unesihawu enjalo nje. Ngiyacabanga ukuthi uzwile ukuthi ubani umuntu onelungelo lokulala naye, ubani ongenalo ilungelo lokulala naye. Kukuwe ukuthi uyaqhubeka nalawo manyala eniwenzayo kumanje noma niyawayeka, kodwa umdala unibhekile. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.